Kwasekubhalwa ke lapha na uLuke 23 verse 34. Amen. Hallelujah bangcwele. Amen. Ngisithandile ke isiqubulo esikhona egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Esithi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Amen. Ngicela siyifunde nje kafishane le ndaba bangcwele. Kodwa ngifuna siyifunde lapha kuMark 4. Ngicela siyifunde nje kafishane singakangeni odabeni esize ngalo namhlanje. Amen. Mark 4 verse 35. Mark chapter 4 verse 35 isihloko ukuthuliswa kwesivunguvungu. Basalwa. Hallelujah. Ngicela sifunde khona kuLuke 23 yes ku verse 33 no 43. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Luke chapter 23 yes verse 33 yes isihloko uJesu esesiphambanweni. Hallelujah. Amen. 33 sebefikile endaweni ethiwa iKhana iKhana Peter futhi kahle ikhanda. Sebefikile endaweni ethiwa iKhanda bambethela khona naso izelelesi esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. 34 Kepha uJesu wathi baba bathathelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngiyaqonda bazalwane ukuthi abashumayeli baningi egameni lenkosi yethu Jesu asibamude kakhulu zoba mfishane ngendlela eyisimanga. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. uJesu la bazalwane ukhuluma indaba enkulu bazalwane yokuthethelela. Amen. Uthi ke baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Amen. La le ndaba ijulile bazalwane. Iqiniso lithi abaningi bethu kabakafinyeleli, nami ngiyayifaka phakathi, lokhu kuthethelela okukhulunywa yizwi likaNkulunkulu la. Amen. Hallelujah. Lokhu kuthethelela kwezoni nokuthethelelwa bazalwane kwesono uma umuntu esivuma. Yikho ke lokho kubhalwe lapha ya ezwini. Amen. Ngiyazi ke ngizothi kancane bazalwane. Uma uJesu bazalwane esesiphambanweni noma ekuyo le ndawo okuthiwa indawo yekhaya, siyathola bazalwane ukuthi kubanjwa umuntu nje uyihambela ngendlela kuthiwa thwala lesi siphambano. Amen. Bese thina bazalwane bese sithi ke isiphambano kithi siligugu. Hallelujah. Kodwa bona bayibambela nje umuntu bese bethi bekuthathe lulu ukuthwala isiphambano ngoba abayiqondi indaba ezokwenzeka uma lesi siphambano sesenza umsebenzi waso. Amen. Uma ke uJesu sekafike kule ndawo uthi ke baba bathethelele
ngoba abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Uyakhuluma isimo sikhona ubhekene naso ukuthi bathethele. Angithi le ntethelelo lokuqala ayizukwenziwa uJesu, kodwa uJesu uyayithumela uNkulunkulu ukuthi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Okusho ukuthi intethelelo yokuqala evela la yile ntethelelo engezukwenziwa uJesu, kodwa ezokwenziwa ubaba ngenxa yokuthi laba bantu bazofuna ukubulala, bazobulala bethela uJesu. Uthi-ke uJesu akafuna ukukhipha amagama ukuthi uyabathethelela yena, ngoba yena kukhona umsebenzi okusafanele awenze angakakomplete. So ubathumela kubaba, uthi-ke kubaba bathethelele ngoba bona abakwazi abakwenzayo. Kuyedlula kwisigaba sokuqala sentethelelo. Haleluya. Sedlula esigabeni sesibili. La sekukhona ke bazalwane, iBhayibheli selithi-ke kukhona izelelesi zimbili. Amen. Esinye ngapha, esinye ngapha. Bayahlekisa ngoJesu ngoba babenza bahlaya ngoba babengayi-understand indaba ukuthi yayinkulu kangakanani into babezoyenza beyenzele thina bangcwele. Bayahlekisa-ke ngalesi simo ukuthi enganilona ubethe ithempeli uzolidiliza. Athi mayelidiliza ithempeli, after 3 days bese yakhala ithempeli. Bona babheka ithempeli labo elenzile, kanti ithempeli elizodilizwa kakusini ithempeli elenziwe ngezandla zabantu, kodwa ithempeli elizodilizwa ithempeli elungumzimba kaKristu. Haleluya. Bona babona ukuthi uyendelela ngoba bebuka ubuhle bethempeli labo, kanti abazi ukuthi akakhulunywa ngalelo thempeli. Yikho-ke benza amahlaya ukuthi mabembuka uyedwa uJesu ukuthi lo muntu oyedwa uzolikhanda kanjani ithempeli emva kwe 3 days. Haleluya. Benza kamahlaya bese ngithanda leselelesi sokuqala. Sithi-ke leselelesi sokuqala, engani wena uthi ngumsindisi, awuyisindisi ngani kanye nathi ngoba uyakwazi ukusindisa. Siyaphendula lesi seniselelesi sithi hayi musukhuluma kanjani ngoba thina sila okufanele sibe khona, kodwa lona ngenxa yobona kwethu, kodwa lo esikanye naye la akafanele ukuba la kanye nathi ngoba bekadanga onemuntu. Uthi-ke lo Jesu uzungikhumbula embusweni wakho. Nakho ukuthethelela number 2. Uthi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe namhlanje ngizoba nawe eparadise likaBaba. Angithi lesi labo bantu, lesi selelesi lelesi labo bantu abaphangi laba bantu. uJesu akabuki i-conversation ibikhona azobethelwa, kodwa uyayenza uthi ngiqinisile namhlanje ngizoba nawe. Okusho ukuthi lo muntu kufanele ngabe uyalahlwa namhlanje, kodwa uthola ukuphethelelwa namhlanje kuJesu. Haleluya. Okusho ukuthi lokhu kuthethelela sikwenzayo ngisho nasemakhaya yilokhu kuthethelela kwethu kwasemakhaya okunecondition, kodwa kulokho kaJesu uzokwenza namhlanje. Uthi-ke ngiqinisile ngizoba nawe eparadise. Hallelujah. Amen. Amen. This is very deep indaba yokuthethelela. Hallelujah. Isehlula sisevangelini. Why? Yingoba sinazo so bazalwane azikabonakali noma aziningi impawu kaKristu kithi, yet sikuye uKristu. Amen. Hallelujah. Uthi uJesu-ke bazalwane, noma asiqhubeke nendaba yethu yanamhlanje bazalwane, mana njalo Nkosi. Amen. Hlobo sendaba yethu mana njalo Nkosi.
mana njalo Nkosi. Amen. Lamazwi ngiwathathe lapha encwadini kaDaniel bazalwane chapter 6. Hallelujah. Cela ningifundela bazalwane. Daniel chapter 6. Cela siqale ku verse number Okay, cela siqale ku verse number ufuna ukuba mfishane. Ufuna siqale ku verse number 14. Amen. Uncwadi kaDaniel. Mana njalo Nkosi. Amen. Amen. Chapter 6. Verse. uDaniel esemphandweni wezingonyama. uDaniel usemphandweni weingonyama, indaba nje esiyaziyo bazalwane. Noma mhlawumbe into engenza ukuthi ngidonse lesihloko esithi mana njalo Nkosi, bengifuna ukuveza ukuthi esinye isimo okuso sizolungisa sona leso simo lesokuso, silungiswa yiso isimo. Amen. Akuzukulethwa enye into entsha kwisimo sakho ukuze silungiseke, kodwa yona leyo nto okuyo. Hallelujah. Ake ngiqalela uma uMoses noma abantu baseGibhithe ufika isikhathi lapha bemdelela uNkulunkulu bethatha kancane ukuphuma kwabo eGibhithe. Amen. Bezwakala bese ya isikwa abasidlayo sebemdelela uNkulunkulu bazalwane. Amen. Uthi ke uNkulunkulu ngoba sebemeyisile noMoses futhi abasamzwanga, uthi uNkulunkulu ke Moses zenzele inyoka. Amen. Le nyoka yethusi noma inyoka enehluku bazalwane ezothi ke uma sezinidlile inyoka, kuyothi ke uma beyibheka le nyoka bese beyasinda lapha abalunywe khona bazalwane. Okusho ukuthi lesi simo sokudliwa inyoka asikulungiswa ngenye indaba, kodwa solungiswa indaba yenyoka futhi. Kodwa inkinga sezokwehluka uhlobo lenyoka elizobhekwa ngalesi sikhathi uma sezibalumile lezi inyoka enehluku. Amen. Okusho ukuthi isimo kwesinye isikhathi sizolungiswa yiso leso simo obhekene naso, noma ngabe ihlobo lunike lesimo. Amen. Ngicela ukufundela ke verse 14. Senzohlala phansi. Amen. Lapho inkosi isizwile lawa mazwi yadabuka kakhulu. Amen. Yayibeka inhliziyo yayo kuDaniel. Hallelujah. Amen. Bazalwane ke istory ke esisaziyo esika Daniel. uDaniel ke wayethandaza abazalwane, indoda edume kanjalo nje ukuthi wayethandaza ekseni, emini, nantambama abazalwane. Okusho wayethandaza ka3 ngosuku. Hallelujah. Kodwa uma ethandaza, okusho ukuthi umthandazo othandazwa kule ndawo wehlukile kunalomthandazo othandazwa uDaniel. Nabo bayathandaza kodwa shuthe bathandaza komunye uNkulunkulu. uDaniel unoNkulunkulu wakhe. Okusho ukuthi umthandazo othandaza uDaniel uyamaphazamisa abathandazi abangathandaza umthandazo othandazwa uDaniel. Hallelujah. Abazalwane bayathandaza nabo, banabo uNkulunkulu abababizayo, kodwa uDaniel ubiza uNkulunkulu wakhe abese ezila ukudla, ambiza uNkulunkulu wakhe ekseni, ambize emini, ambize nantambama. Kodwa manje labo bantu bayakhathazeka ngale ndodo ukuthi iyathandaza, yazi ukuthi iyathandaza. Seziyahlangana ke induna noma ayahlangana omongameli namakhosi ukuthi akube khona umthetho ozolawula kule khanda noma kule ndawo, akube khona umthetho ozoba khona wokuthi umuntu mayethandaza ongeza ukuthandaza enkosini uDaniel kuzokufanele ukuthi afakwe emphandweni weingonyama. Kodwa futhi lo mthetho uyashesha ukuthi kungapheli u30 days, uma ethandaza ungakapheli u30 days uyangena uDaniel egumbini lakhe kanti amawindi phezulu avuliwe. Uyathandaza uDaniel ubiza uNkulunkulu wakhe
kanti vele sebemmakile uDaniel ukuthi uDaniel vele bayazi ukuthi uzothandaza ngoba into eyaziwa kule ndawo uDaniel uyathandaza. Bazalwane nasendaweni yangakithi baziwa abantu abathandazayo. Nabathandaza bamanga futhi bayazi ukuthi ngobani abathandaza manga. Yingakho abantu babehlelwa zinkinga bengaditheki bashone lapha abazothola khona usizo lokuthandazela. Kababheki ababuzi useyamazi umuntu wangakubuthi kodwa ke lo yana njengoba uJobe besho udla imbumba noma ngabe ungaya khona ngekusizakala. No Daniel kulesi sikhathi uyaziwa kule ndawo ukuthi hayi ukhona uDaniel kule ndawo othandaza. Oh haleluya. Funda ke bese ngiyaqhubeka ke mina. Yayibeka inhliziyo yayo kuDaniel ukuba imkhulule. Yazama ukumophula. Haleluya. Amen. uDaniel kubazalwane wayakhathazeka uma kuthathwa noma sekubanjwe uDaniel ukuthi uyathandaza. Lithi iBhayibheli wazama ukumkhulula usuku lonke ezama amacebo ukuthi uzomkhulula kanjani ngoba sekuyofanele ayofakwa emphandweni. Oh haleluya. Kodwa manje ayikho indlela yokuthi amkhulule yena ngokwakhe ngoba amadoda ahlangene enza imbumba ukuthi uma kuthona othandazayo uzovalelwa endwabeka umthetho wathi thaqa. Haleluya. Funda sami. Kwaze kwaba sekushoneni kwelanga. Kwaze kwaba sekushoneni kwelanga ngiyabona nje inkosi lokhu yehlenyo ngizokwenza kanjani ngizongena kanjani beyani ngimkhulule. Amen. Ayasebuthana lawo madoda. Abuthana madoda Enkosini. Athi enkosini. Yazi inkosi. Yazi inkosi. Ukuthi kungumthetho. Kungumthetho bekiwe wamaMede namaPheresiya. Ukuba kungaguqulwa isiyalezo. Kungaguqulwa lo mthetho bekiwe. Nesimo esimiswe inkosi. Yayisiyaleza inkosi. Walethwa uDaniel. Waphonswa emphandweni. Inkosi yakhuluma. Yathi kuDaniel. uNkulunkulu wakho. Omkhonza njalo. Uyakukhulula. Yavalwa iminyango yathi thaqa yamabhubesi phakathi emgodini wabeka itsho phezulu kwathi mbo. And umuntu ongaphandle unesiqiniseko sokuthi uDaniel makuvuka ekseni uzobe emathamba amhlophe. Haleluya bantwana. Amen. Uma ungene nemfene endlini univalele nobabili suke sinethemba lokuthi wena ngeke uzuphuma. Iyoshimpangu left kuze kusekuseni. Awu ngiyekizwe kusho njalo asinayo ekhaya. Amen. Cela uqhubeka ufunde. Wase kulethwa itshe. Labekwa emlonyeni womphando. Inkosi yanamathisela ngendandatho yayo. Yabeka indandatho. Nangendandatho yezikhulu zayo. Qhubeka. Ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Ukuthi nje uphaqa ngeke asavuka uDaniel ekseni la. Bazalwane kunezimo ezenza njalo nasempilweni yakho. Bantu baze besho bethi sekuqediwe ke manje sengumlando ozofundwa ngesuku lengcwabo. Uthola ukuthi hayi no memory service no program yasengcwabeni kodwa uzophuma. Amen. Haleluya. Amen. Bavala umgodi wathi thaqa. Amen. Asizwe bazalwane sizohlala phansi. Inkosi yayisiya endlini. Inkosi yakhathazeka endlini yayo. Yayendlini yayo yobukhosi. Yadlulisa ubusuku izila. Yadlulisa ubusuku izila. Izikenenezo zokubethwa azilethwanga kuyo. Kwangaba nomsindo nje kuleyo ndawo kwatholakala kwathi kwaziwa nje ukuthi la kuzokhala amabhubesi ubusuku bonke. Nobuthongo bayibalekela. Azilale ngisho nobuthongo inkosi. Amen. Inkosi
Inkosi yavuka ekuseni kakhulu. Yavuka ekuseni kakhulu inkosi. Yashesha yaya emphambini wezingonyama. Yashesha yaya emphambini wezingonyama. Wathi isisondele emphambini. Yathi mayisondele emphambini. uDaniel yamemeza ngezwi yamemeza ngezwi elinjani bazalwane enosizi. Amen. Lenjani? Elikhalayo. Elamlithi elinosizi bazalwane. Umuntu onosizi ke niyamazi ke bazalwane. Umuntu odabukisayo. Amen. Yamemeza ngezwi lezinosizi wathi ngiyayibona nje isifika Nkosi yami emphandweni. Siyamemeza. Amen. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel. Yathi kuDaniel. Daniel wena nceku kaNkulunkulu ophilayo. Yayibona lenkosi bazalwane. Ichema uDede noDaniel. Amen. Ithi Daniel. Phinda. Daniel wena nceku kaNkulunkulu ophilayo. Wena nceku kaNkulunkulu ophilayo. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Angakukhulula kuzo izingonyama na. Akakukhululanga. Verse 1. Verse 3. Verse 20. Amen. Amen. Inithelami wathi lapho inkosi isisondele kuwo uDaniel yamemeza ngezwi elinosizi. Yakhuluma yathi kuDaniel, Daniel, ngeNkulunkulu ophilayo. Ngabe uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ukwazile yini ukuhlenga engonyameni na? Hallelujah. Kwezwakala indoda yabona ngicabanga ukuthi inkosi yayilindele umsindo wokuthi nje kuzokhala ingonyama kuphela kule ndawo. Kwezwakala phakathi uDaniel emphandweni. Hallelujah. uDaniel wathi enkosini. uDaniel wathi enkosini. Wathi enkosini. Mana njalo Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Esimene esibulalayo, esimene esinamandla, esimene esinethusisi, esimene esinethu uyiyebhesi nokuphala uzwakala indoda ithi mana njalo Nkosi. Hallelujah. Ngathi ngiyambona ezongena ethi Daniel, ngabe uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ukukhiphile leso simo. Kuzwakala umuntu obese kuthiwa hayi ngeke sasinda athi mana njalo Nkosi. Jehova la yazilinde lezi zakhe zabamba umpha zabamba amabhubesi zavala imlomo yamabhubesi ayibazalwane ngathi ngiyambona uDaniel evalelwe phakathi emphandweni ligijima ibhubesi lifike lithi liyawuvula umlomo alibhashu uDaniel. Phela bazalwane angithi ithi iBhayibheli wabanjwa umlomo bazalwane okusho ukuthi uma ubanjwa wawukhamisa ufuna umuntu uDaniel. Ngathi ngiyabona liqhamuka ibhubesi eshintshana ephakamisa umlomo athe yagwinya uthola ukuthi umlomo awezi ukulikhipha izinye ezobulala. Gcine ukuthi badlala kwaze kwasa phakathi emphandweni. Mana njalo Nkosi. Hallelujah. Akaze bazalwane enzeka lutho esesimeni sokufa. Esesimeni ongakho ocabanga ukuthi uzophuma kuso. Kodwa kwazwakala indoda kaNkulunkulu ithi mana njalo Nkosi. Nawe esimeni sakho ungasho kanje waDaniel uthi lezi zinto ezikulimazayo eziphazamisayo uthi mana njalo Nkosi. Angikwazi mina ukuthi uhlushwe yini bazalwane. Kwesinye isikhathi thina bazalwane uma sesisindisiwe kasilindeni ukuthi izinto zizosivelela ngoba nakho sisindisiwe sazi ukuthi sizohamba kahle bazalwane. Kube ngathi kumnandi ekukholweni uma sikhuluma ngobumnandi wasekukholweni kanti mase kuhamba indlela yokukholwa idinga inenselelo zayo inzima indlela yokukholwa. Hayi ngiyayeka manje ngoba bazalwane ngiyayeka mina bazalwane ngoba mhlawumbe ngadwengulu. Iqiniso phela ngeke phela sonke sendlule esimeni sakho. Kodwa kuleso simo sakho kukhona amabhubesi akhona uNkulunkulu uzowavimba ukuthi akuhle ufe. Lesi simo ngithi mangithi silungiswa ngesinye isimo. Kwesinye isikhathi ngokuthi wabhekana naleso simo siqinisa siveza the quality kuwe. Oh hallelujah. Hallelujah. Akulokhuma bazalwane akuzukuvela esinye isimo kwesinye isikhathi yoba nje ngisho
ukuthi inyoka yalungiswa ngenyoka kodwa kwase kuluhlobo lenyoka olehlukile kunalenyonga ezabantu. Kodwa manje bathi mabayibheka isiphanyekiwe ensikeni basinda bazalwane. Isizathu esenza ukuthi sibela kwesinye isikhathi yingoba salunywa zinyoka ezinesihluku. Kodwa uma sibheka yethu ephanyekiwe ifethi yethu yasiconnecta namazulu bese siyasinda lapha esilunywe khona. Bathi abafundile nabazi izinto zabelungu bathi kukhona abazalwane before no after. Hallelujah. Sithi masibheka isimo sakho thina sithi sisasibuka ku before singayitshela ukuthi khona after kuleso simo sakho. Sithi hayi ngeke saphinde futhi abe ngumzalwane futhi ngeke aphinde avuke kulesi simo. Kanti bona basibuka ku before waso kuno after waso. Oh hallelujah. Hallelujah bangcwele. Ngabe uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Ngiyayithanda le ndaba ukuthi omkhonza njalo. Omkhonza njalo. Kuyaziwa bazalwane ukuthi uyamkhonza uDaniel uNkulunkulu wakhe. Omkhonza ukusindisile yini emabhubesini. Uthi mana njalo Nkosi. Awusaphila. Wathathwa la madoda. Ayikade khuluma ngoDaniel. Lithi iBhayibheli kwathi eseza wona esalengiswa nje emphandweni. Hallelujah. Eseza nje wavele kwavuleka amabhubesi imlomo amabhubesi abadla abazalwane. Hawu kanti amabhubesi bekade kwenze njani? uNkulunkulu kaDaniel uthumela ingelosi ukuthi ayizohlala noDaniel emphandweni. Nasisimo sakho ukhona uNkulunkulu isolution kodwa manje wena kusayi problem okwamanje. Ikhona isolution kwiproblem yakho. Kodwa wena uyithi usayibuka before wayo kanti kukhona after. Athi incwadi yaseFilipi chapter 1 verse number 6. Ngithembile yona leyo nto waqala umsebenzi omuhle uyena ozowufeza. Hallelujah. Okusho ukuthi njengoba ewuqalile ezowufeza ungenzeka thina sibuka isiqalo kanti kusekhona isiphetho saleyo nkinga. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ukhiphile. Hallelujah. Angithi bazalwane la besifunda khona kuMark 4:35 kuya 31 uJesu uma esolwandle sengizohlala phansi. Uma uJesu esolwandle bangcwele uhleli emumva lithi iBhayibheli lami lithi wayebhudla ubuthongo. Yami version isho njalo ukuthi uJesu wayehleli ngasemva ebhudla ubuthongo bazalwane elele. Uma elele kwaqala bazalwane noma sifunde obavele sengizohlala phansi bazalwane Mark 4. uMarko chapter 4 Yes. verse 35. Verse 35. Ukuthuliswa kwesivunguvungu. Ukuthuliswa kwesivunguvungu. Ngalolo suku sekuhlwile. Ngalelo suku sekuhlwile. Wathi kubo. Asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isixuku. Bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Hallelujah. Kubeka nje. Kwaba khona neminye imikhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphoseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicabelweni. Bamvusa bathi kuye Mfundisi, awunaki nakuba sibhubha na? Wayesevuka wakhuza umoya. Wathi kulo ulwandle thula, uthi du. Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakho ukukholwa na? Base besaba ngokwesaba okukhulu. Bathi omunye komunye, kanti lo ungubani? Lokhu umoya nolwandle kuyamlalela. Hallelujah. Hallelujah. Angithi vele ulwandle bazalwane babezowela ngalo. So la kufanele libe khona bazalwane. Kodwa sekukhona ukuthi kube neorder khona phakathi emanzini. Amen. Ukuthi ukhuza umoya, ukuthi moya awukhuza uJesu umoya. Bese ulwandle akuthule ngoba ulwandle vele luzomsiza ukwelela ngaphesheya.
So akuzukucisha ulwandle ngoba ngeke befike ngaphesheya uma ulwandle sengasekho. Kodwa kufanele libe khona ulwandle. Kodwa manje inkinga engadingakala umoya osekufanele ukuthi umoya uthuliswe. Ngoba bazalwane uma sihamba endleleni nomoya uyathuliswa bangcwele. Khona ezinye izinto ezizothuliswa sahamba. Amen. Amen. Wathi Jesu bathi hawulele ngalesi sikhathi sifathini. Wathi hawu. Wathi Jesu hawu. Yini nina nibe ngamagwala? Aningabi nakholwa namanje na basebeba nokusaba okukhulu. Bakhuluma bodwa bathi omunye komunye. Kanti ungubani lo? Lokho ngisho umoya nolwandle ngiyamlalela. Esimeni bazalwane uThixo asikho isimbi singamlaleli bangcwele. Uma amaphezi akwazi bazalwane ukulalela, asikho isimbi esingeke akwazi ukumlalela. Nolwandle lakwazi ukulalela, asikho isimbi esingeke akwazi ukulalela bazalwane. Singayibona inkinga izunyiwe inkinga phambi kwakho. Kodwa inkinga nenkinga into nento iyamlalela uThixo ophambi kwakho leso simo. I-problem esinayo bangcwele sekuhlala phansi. Kwesinye isikhathi sithi funa masingena singenele ngamandla ethu. Sinethemba lokuthi ukuhlakanipha nokwazi yikhona okuzosikhipha. Bese uJesu simkhonzayo akuvala ukuhlakanipha, akuvala ulwazi bese singasaphumi. Futhi esimeni ungafuni ukuyikhipha wena umnikazi wesimo noma ongene naye engazange asho ukuthi wesikhathi sokuphuma esimeni. Into eyinkinga kwesinye isikhathi thina makholwa sithi mase sifikile esimeni bese sifuna ukuthi siphoqe siphume esimeni ngenkani. Kanti akasirelease umnikazi wempilo yethu. Sigcine sikhanda amanye amaphutha ngamanye amaphutha. Yonke into bazalwane iyamlalela uNkulunkulu. Amen.